Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona makuthi usuku lakho lokuqala ukuyona le channel. Make sure ukuthi ke uyasubscribe kuyona i-channel, ungaphinde uciphe izi-notification bell ukuze ke uthole ke ama-notification makukhona ke i-video esifakayo kwezemidlalo osukwini ke namhlanje ke sikubhekele laphana ke qenjini le-Orlando Pirates udaba ke oselithela vela osukwini. Orlando Pirates ke iqalile laphana ke ngempela ke iyasayinisa njengoba kuvule ke iwindi lama transfers kuwona ke uJanuary. Orlando Pirates ngempela ke kungekudala ke nje izomemezela ngokusemthethweni laphana ke ukusayinisa laphana ke umdlali osuka laphana ke kweChippa United laphana ke uThabiso Lebitso. Sekuvelile indaba zokuthi Orlando Pirates already isimsayinisile ke lo mdlali, osekusele nje ukuthi ke laphana ke ikuthule ngokusemthethweni ukusayina ke yena ke lo mdlali. Esesikulindile nje ukuthi ke iOrlando Pirates kube yona ngempela ke ekhipha sona ke le statement. Baningi ke abantu ngempela ke abakukhombisa ke ngempela ungenami ngokuthi ke iOrlando Pirates sayinise ke umdlali especially koseneminyaka engaphezulu kwa-30. uThabiso Lebitso uneminyaka ewu-31. bakhala ngokuthi ke bakhona ke abadlali ke eqenjini abaneminyaka ethe xaxa, kodwa ke iOrlando Pirates bahlalise ebhentshini, okusho ukuthi vele laphana ke umqeqeshi weOrlando Pirates akakholelwa kubadlali ngempela ke asebemneminyaka ethe xaxa. So izomsayinisa ke lo mdlali maqede ke laphana ke izomhlalisa khona ke ebhentshini. Bakhona uMakhehleni Makhawula, bakhona uVincent Pula, abadlali ke asebethe xaxa ngokweminyaka, kodwa ke isikhathi esiningi sibabona ke behleli ke laphana ke ebhentshini. So abantu ke bayagxeka impela ukuthi ke kungani ke iOrlando Pirates ke isayinisa ke umdlali kosemdala kangaka bekhona ke abafana abancane abayinqwaba kuyona ke DStv Premiership abangafika kulona ke iqembu kube nomehluko benze kangcono. Thabiso Lebitso ngempela ke uyiwinga ngempela ke egijima kakhulu enejubane. So ukuthi mdala mina ngibone ngathi ke ngempela iOrlando Pirates uzofika afithe nje angene athi khaxa. iOrlando Pirates ngicabanga ukuthi yazi yona ukuthi kungani ke imsayinisile. Lona ndaba engikuphathele lona ke njengamanje Thabiso Lebitso ngempela ke usezogijima kulona ke iqembu layo iOrlando Pirates. Like ivideo ke bese uyasubscribe kuyona i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo. Nisale kahle.